Ama-pilot akwazi kanjani ukuflya ebusuku ngoba kusuke kungabonakali enasikaze sibone ibhanoyi lihamba likhanyise phansi ukuze libone indlela. Namhlanje ke ngikuphathele izimpendulo ezixukuza umqondo ngalendlela eyisimanga mayelana nokuflya ebusuku. Ngiyazi ukuthi uzoyithokozela noma kanjani. Ngaphambi kokuba siqaleke ayisenze kanje. Ibafana bakithi thina sakutho sihamba ngamabhanoyi sithoviwati bafana bakithi wana. Ngikubingelele bese ngikwamukela. Mina nguSibo eHlaselihle emahlabathini kwaceza ngiyipilot. Namhlanje ke ngizophendula umbuzo othi ama-pilot akwazi kanjani ukuflya ebusuku. Kuwumthetho ke laphana ukuthi amabhanoyi abe nalokho esikubiza ngokuthi ama-instruments. Lama instruments ke iwona asisizayo ukuthi sikwazi ukuflya noma kungabonakali. Sinama-instrument laphana awu-6 esiwabiza ngokuthi i-6 pack. Okuyiwona ke asisizayo ukuthi sikwazi ukuflya kuma-conditions lapho kungabonakali khona njengasebusuku noma kunenkungu noma amafu evalile. Into engizoyenza ke laphana ngizokuchazela lama instrument nga-1 ukuthi asebenza kanjani bese kuthi ekugcineni sokwenza i-example laphana ngeflight esuka eKing Shaka eThekwini siflye siye eOR Tambo eGoli. Then kuzobe usubona ukuthi lama instrument asebenzisana kanjani ndawonye ukuze asivumele sikwazi ukuflya kungabonakali. I-instrument yokuqala esinayo laphana sinale instrument ebizwa ngokuthi i-airspeed. I-airspeed ke isitshela ijubane lomoya ukuthi umoya udlula ngejubane elingakanani ebhanoyini lethu esiflya thina siya phambili. Iyona ke siza ukuze sibone nathi ukuthi sihamba ngejubane elingakanani. Instrument yesibili esinayo laphana siyibiza ngokuthi i-artificial horizon. I-artificial horizon ke ibaluleke kakhulu ngoba isitshela ukuthi kwenzakalani ngaphandle, kwenzakalani futhi kuyibhanoyi lethu ezilindiza emoyeni. Njengoba uyibona ke i-artificial horizon laphana ino blue o representa isky bese iba no brown okuyiwona o representa umhlabathi laphana. Uma ke ubuka phakathi nendawo kunaleliya dot no line laba abayelo. Labo line abayelo ne dot ba representa ibhanoyi lethu. I dot lelana le representa i-nose ye-aircraft yethu bese kuthi labo line ba representa ama wings. Uma ubona laphana leliya dot liphezulu ku blue kusho ukuthi ibhanoyi lethu liyaflya liyakhuphuka. Uma leliya dot liku brown kusho ukuthi ibhanoyi lethu liyehla lindiza lishona ezansi. Bese kuthi uma ubheka ama wings uma etshekele ka left kusho ukuthi siyajika sijikela ka left. Uma etshekele kwa right kusho khona ukuthi siyajika sijikela kwa right. Isebenza kanjalo nje i-artificial horizon. Number 3, i-instrument esinayo laphana ibizwa ngokuthi i-altimeter. I-altimeter ke isitshela i-height yethu ngaphezulu komhlabathi. Number 1. Number 2, isitshele i-height yethu ngaphezulu kolwandle. Ngisho ukuthini ke mangithi ngaphezulu kolwandle? Uma kukala laphana ukuthi indawo noma izintaba ziphakeme kangakanani zisuke ziqhathaniswa nolwandle, okwenza ukuthi i-altimeter yethu masiyifunda i-height yethu esitshela yona isuke kuyi-height eqhathaniswa nolwandle. Uma ke intaba iphakeme mhlambe 3000 feet mayiqhathanisa nolwandle kusho ukuthi thina kufanele siqale ukuflya 4000 feet kuyaphezulu ukuze sigweme ukushayisana nezintaba. Ku number 4, i-instrument esinayo laphana ibizwa ngokuthi i-10 coordinator. I-10 coordinator ke isiza laphana ekuthenini uma sijika senze isiqiniseko sokuthi ukujika kwethu kuphephile. Asithi masijika kuyinkomishi namaglass kube ukuphahlaphahla. Ku number 5, i-instrument esinayo laphana ibizwa ngokuthi i-direction indicator. Iyazichaza ke i-direction indicator isikhombisa ukuthi ibhanoyi lethu libheke ngakuphi. Ikwenza kanjani ke lokho? Njengoba sazi ukuthi umhlaba urawundi, ngakho ke uno north oyedwa, uno south oyedwa, kanjalo u-east no west. So into eyenzakalayo ke laphana i-direction indicator isitshela ukuthi sibheke ngakuphi mawuqhathanisa nomhlaba wonke. Okusho ukuthini?
i-direction indicator ayisitsheli ukuthi sikuphi, ayisitsheli futhi ukuthi siyakuphi. Isitshela nje kuphela ukuthi ibhanoyi lethu libheke kuyiphi i-direction. I-instrument yokugcina esinayo laphana ibizwa ngokuthi i-vertical speed indicator. Iyasichaza-ke nayo isitshela ukuthi sikhuphuka ngejubane elingakanani noma sehla ngejubane elingakanani. Ngoba-ke sesiyazi ukuthi ama-instrument ethu asebenza kanjani, sesingayiplana-ke laphana i-flight esuka eKing Shaka iya e-OR Tambo eGoli. Ngaphambi kokuba siqhubeke laphana, ungakhohlwa ukulike ivideo, ufollowe ipage lethu, uye nalaphana kwi-comment section makukhona imibuzo onayo noma makukhona la odinga khona incazelo ethe xaxa. Into yokuqala-ke esoyibheka laphana, sizobheka i-airspeed yethu. Kufanele siselecte i-speed esizohamba ngaso sesisuka eKing Shaka siya e-OR Tambo. Ake sikhethe laphana 120. I-distance-ke ukusuka eKing Shaka uye e-OR Tambo ayishintshi, i-477 kilometers. Ngenxa yokuthi sine-distance njengamanje futhi sine-speed esizohamba ngaso, singakwazi ukucalculate isikhathi. Mangicalculate laphana, i-flight yethu izosithatha around 4 hours. Into yesibili esizoyibheka laphana i-height esizohamba kuyona. Kufanele ukuthi masithi take off sikhuphuka, sikhethe i-height ezokwenza isiqiniseko sokuthi mase sibheke OR Tambo angeke size sishayisane nayo intaba la endleleni. For example, ake sithathe nje u-10,000 feet ngoba ayikho indawo ephakeme ukudlula u-10,000 feet mawubheke e-OR Tambo. Into yesithathu esoyibheka laphana, sizobheka i-direction. Funeka sibe seKing Shaka, sibheke ukuthi unorth wethu ungakuphi. Bese-ke khani siqala-ke sibheka ukuthi masiqhathanisa no-north ingakuphi i-OR Tambo. Siyabona laphana ukuthi i-OR Tambo ingakwa left. Kusho ukuthi siya decrease sisuka ku-360 degrees on north siya kwa left, sofike siphelele ku-323 degrees. So uma useKing Shaka ujikisa ibhanoyi lakho ulibhekisa ku-323 degrees, kusho ukuthi ubheke e-OR Tambo. Sizoyisebenzisa kanjani-ke le information esesinayo ukusuka eKing Shaka sibheke e-OR Tambo? Into yokuqala nje esoyenza masitake off laphana eKing Shaka, kufanele sibambe i-direction. I-DI yethu izosikhombisa laphana, kufanele sibambe u-323 degrees, osho ukuthi sibheke e-OR Tambo. Into yesibili ofanele siyenze, kufanele siclimbe laphana ukuze singayitholi sishayisana nezintaba. Kufanele siclimbe size sifike ku-10,000 feet. I-altimeter yethu izositshela-ke mase sifike ku-10,000 feet. Uma sesifikile-ke ku-10,000 feet, sizosebenzisa i-artificial horizon yettu ukuqinisekisa ukuthi siyaliqondisa ibhanoyi lethu, si-maintain u-straight and level. Siyazi-ke lapho ukuthi siflya straight sibheke e-OR Tambo. Into yesithathu laphana okufanele siqinisekise ukuthi ngoba sisebenzise u-120 knots i-airspeed yethu ukuze sicalculate isikhathi, fanele senze sure ukuthi emoyeni si-maintaina u-120 knots. Uma-ke sesiwatholile lawo ma-values nama-instrument esitshengisa lawo ma-values, kufanele senze nje sure ukuthi si-maintaina lawo ma-values ngaso sonke isikhathi ukuze senze sure ukuthi asiduki. Lokho sikwenza kanjani-ke? Sikwenza ngokuthi simonithe ama-instrument ethu ngaso sonke isikhathi. Enye-ke into esoyimonitha laphana, sizomonitha iwash lethu ngoba besikhalculateile laphana ukuthi i-flight yethu izothatha 4 hours. Thina-ke sohlala silibhekile newashi. After 4 hours kufanele ukuthi uma si-maintaine kahle i-direction yethu, sabamba kahle i-height yethu, sabamba kahle futhi i-speed, after 4 hours fanele sibe sesilibona igoli elikhanya laphana, siyibona ne-OR Tambo bese silungiselela ukulenda. Lokho uyabona ukuthi singakwenza singakaze sibone nje lutho ngaphandle. Ama-pilot-ke akwazi kanjalo-ke ukuflya ebusuku kungabonakali lutho.
Mina ngumfoka Space sengiphuma kanje ungibambe kwivideo elandelayo ngokuzayo. Peace.